Yeah, sanibona. Igama ngusibonelo ngakaButhelezi. Waziwa ngegama lika Mpetuleni. Bafowethu phinde ngabuya futhi with another episode lapho ngizonijabulisa khona. Sonke ke siyazi ukuthi leli ikhasi lezemfundo. Kodwa phela asifuni ukuthi uyabona uhlale lapho ubhoreke. Siphinde sanilethela into ezikhala kahle njengenjwayelo. Namhlanje nginiphathela insizwa eke yabonakala kwimbewu phambilini edume kakhulu la emafonini ethu iyacula yalingisa kuxubene nje kumnandi bafowethu ngicela samukele insizwa yasemzimkhulu ubhuti wasezweni. Awu angibingelele zona uKing Nuba lo boss ebili boxa umuntu ogqoka kahle i-crushes bama 80s crushes wakho omdala osebenza eCape Town nosebenza eThekwini usefikile Nazi usho nje mawusebenza eThekwini nokusebenza eCape Town nayi-crush yakho uyi-80s kodwa uyi-80 no mntaka baba asiphuthume ngoba manje ngiyacabanga ukuthi abantu sebelangazalela ukwazi ukuthi ubani uKing Nuba uKing Nuba uvelaphi wazalelwe endaweni yakuphi njalo njalo. uKing Nuba undaba ezinhle wasemzimkhulu isibongo uNuba isona isibongo sami singasithiwa silahlile nje singenamnikazi ngase ngisikhulisa ngoba khona emzimkhulu endaweni yaseMatsheni ngifunda khona ngaphasa khona ngaze ngadlulela phambili ngaba inkosi yasezweni. Uba inkosi yasezweni? Yeah. Uma ngabe uba inkosi yasezweni ngifuna lenkosi yasezweni uqala nini ukubona ukuthi ke mina King Nuba namhlanje ngiyinkosi yasezweni noma yinto wazalwa nayo noma yadlula nje ukuthi nje ekhaya mhlawumbe kunenkosi bese kuba inkosi encane ojunior kanjalo ngama level. Into engazalwa nayo nje ukuba inkosi yasezweni yabo. Ngumuntu nje obethanda umculo kakhulu kusukela ngimncane. Njengoba namanje ngokuthanda ngikhule ngithanda umaskandi. Yeah. Ngilandela umaskandi kakhulu ngoba ubona bolandela emakhaya nawe yazi. La ko 20 something u2000 and something kodwa yabo. Benginokwakhe iziginci ngizibona ukuthi ngizoba inkosi yamaskandi ngizakhela iziginci. Ngiyishaye futhi njengoba namanje ngimuhle kakhulu entambeni yabo bangizwela bengishaya behind the scene ukuthi hayi umkantsho ready lo muntu kusho ngadlulela phambili ke ukudlulela phambili kwami ngaqala ngenza ama video la 2012 yabo ngoba ngikho musha mina ngifika ngezikhathi zawo TikTok zabo bani yabo ngiyakukhumbula lapha ushaya le kakhumbula ekhaya noma ngeke ngisalandelanisa ngiyakhumbula le yakhumbula ekhaya uthi nakho wena ucela bekufunise ubaba noma umama omfuna lapha kodwa nje waxuba indaba zaxubeka nje sagcina singezwanga khona so kwakuyimuphi unyaka lapha beku 2020 lapho ke bese ngimkantshu uRed lapho ngoba ngiqalela ku 2012 ukwenza ama video ngenza ngefoni nje edit lento ukushoot ivideo ipause lo editha lokwakudala ngangiphinda futhi uma ufuna ukushoot enye position uyishintsha yabo ngizishayela ke yabo ngingazi ukuthi egcineni ngiyoze kube inkosi kodwa ngangikufila lokho yabo ukuthi egcineni ngiyoze ngibe international njengoba manje nje ngilandelwa phesheya umculo wami udlala all over international. Yazi ukuthi la ngane wethu kunezinto engizwayo ukuthi umculo wakho udlala phesheya. Ungabe isiwasho samahiti leso wake wasiveza kodwa wakaveza isiwasho samahiti ngiyasazi. Ngabe isiwasho samahiti saba nomthelela ekuthenini ugcine ukhula ngenza ukuthi abantu bangasali ngaphandle phela sibanikeze nami nje ngingasithanda ngasijabulela sibiza kanjani. Ya Isiwasho into zami ngiyazenzela nje nalamanzi wakho mangingawabeka isandla nje abusiseke into zakho zikhanya ubuye uzobonga sobonga kubaba uNuba ngoba ngiphinde kube umkhulu uNuba ngiyinkosi yakho konke mangingabeka isandla nje kulamanzi into zakho ziyokhanya ubuye uzobonga yabo kusho ukuthi ke nesiwasho samahit ngiyazenzela yabo osifuna ngasithola angaze ngegeja mina manje ngashaya ingoma nje mangidibana nabantu bakhuluma ngayo ngoba nje ngashaya
yokuqala yaduma eyiphi konje ethi wozani sicathamia sesithi wozani uzani ngekhumbula bese sashintsha sathi wathi akazange alahli ithemba ya njengoba manje sengizoyixegisa ke manje kukhona ongayisho ke ethi nababukeli mhlawumbe sonke sikhumbula yona ithi ke lena it is not important ama hitman ingakhulu unyano nyaka angidida ngoba akuthi ibuni kulendzawo abantu abangaka bo akuthi ibuni kulendzawo nayo le hit song njengayishaya ngibona abantu abaningi yabo njoba ngibuza lena ethi because uyabala into eziningi laphana ukuthi is not important lana ke la ekhaya lethu lana umphehli wemfundo foundation ilapha bafowethu lapha esisiza khona izingane ezintulayo zikhona ukuqhubeka nemfundo esemabangeni aphezulu uyakhona ukuthi kusilandele emakhasini ethu lapha ku TikTok uyasithola umphehli wemfundo foundation uyasithola futhi lapha ku YouTube nakhona uyabona kama ufika lapha ku YouTube uzofika futhi ucofoze lapho subscribe uyasubscribe uphinde press lapha ibell yethu ukuze phela sizothi masiposta sitholakala sizohlala na inkosi yasezweni nabanye abaningi kusazoba mnandi na indaba la newethu ithi la kwezokufunda sike sathi halamuzi lapha kodwa sangagxila kakhulu kwezokufunda uhambe wafika ngoba khona lapha ibanga umuntu ahamba afike lapho bese ethi hayi mina sengidelile la noma mhlawumbe kuba isimo samasente kwesinye isikhathi nje kube nje impilo athi umuntu hayi mina okwami ukucabanga nje classini kwakuhamba kuze kufike la bese kuyaphela okwami wahamba ke kwaphela tertiary lapho ebengenza khona education teaching yabo yebo ngikhumbula graduate away ngiyingosi yama graduate bangicishe mic ngakhipha isong nalapho ethi ningicishela ntoni mic nina ningicishela ntoni mic nina ningicishela ntoni mic nina ningicishela ntoni mic nina ayibo ningicishela ntoni mic nina ningicishela ntoni mic babehlangene ngami usu bengicishe mic namanje nje akukapholi ukuthi bangicisha bukhoma ngisawuba attenda nje mangithola isikhathi ngesikhathi bekuncisha imic ngoba ngiyakhumbula iyavela imibukiso bhanya lapha sibuka ukuthi hayibo uyawancisheka imic kodwa futhi awuzange waphela amandla ngoba sebekuncishile imic waqhubeka futhi uNuba lona esimaziyo wayinkosi yasezweni inkosi Ezimbili boco ngokwakho ukubuka kukhona lapha mhlawumbe obabambele khona igqubu noma mhlawumbe lapha okunexhala khona lusho angifuni qamba akukho nje nomncane mina ngangayinakile wayileyanto ukuthi ngicishiwe mina ngangilindele vele umuntu engangimazi le eshowd engiyaziyo ukuthi vele ayancishana kade ngibele ngiya kuye ngiyofunela umfowethu isikole ngincisha isikole yabo manje bese kuyini imic yabo ngangilindele ukuthi uzoncisha abantu abayithatha bayibeka phezulu nami ngase ngabona ukuthi hayi naye angishaya la ngive hit song hayi zakhala yabo cha babukele emakhaya ithi into lana kuleli khasi lethu noma kulesitebele sethu esikuso kunendawana laphana lapho esiphinde senze khona ama event bafowethu sizocela nisilandele kakhulu ni applyele namabhazari ke mangabe usibona la ziyavela into zethu la ngaphansi escreenini ngiyathemba ukuthi bafowethu akekho ozodidiseka noma mhlawumbe ozoba nenye into engale mangabe ukuthi uthintana ngeWhatsApp siyatholakala kwi-call siyatholakala kwi-email siyatholakala njalo ningakhohlwa ukusubscribe njalo ngenza kwethu kuseyiyo leyo mpahla ngisahleli nayo uNkulunkulu wasezweni umnikazi wamahit siyaqhubeka kanjalo nohlelo tababa ngifuna abantu bayizwe kahle lento ngithi mangabe sikubhekile siyibonela mangithi ngithi ngikhulumela wonke umuntu neSouth Africa nje yonke naphesheya kwelwandle ngikhulumela wonke lo muntu ukuthi mangabe ngithi thina sikubona as umuntu osomahlaya owenza ojabulisa abantu kanjalo
kodwa wena ngesingawe ubona umculi noma usomashayo ungaphi noma uyi-all in one? Ngiyinkosi yakho konke ezweni yabo. Ya ngishaya kwasana nje ukukhona emhlabeni ngoba ngiyabona ukuthi makulahlile ngapha ngishaye ngapha, makulahlile ngapha ngishaye ngapha. Yabo la kulahle khona nje ngomaskandi nje bayazi nabo bhuti behleli lapha ukuthi hayi. Ukuthi kulahla lahlile. Makulahlile nje anginalo ithuba bolilahlile yabo. Izondlaliwa. Kuzayizo iziwasho zamahit yabo ngiyazenzela emhlabeni hayi ngiyazenzela ngifuna ukuqamba amanga la ngifike khona nje kezwakala. Oh, imvamisa ke siyasibe nezitudio esirecorda kuzo. Wena urecorda kusiphi noma mhlawumbe uyayibambela kuyo yonke into nje kuze kuyoshona ngale i-studio sengoma. Ngiqale ngarecorda nenceko okuthiwa ukhulubenze yaSolondi ngarecorda nenyasa emzimkhulu last year bengikhiphile album enama genre ahlukahlukene. Uthola umaskandi, uthola gospel, uthola hip hop, uthola jazz, uthola bekuhlangene nje yabo. Into eyodwa. Into kwi-album eyodwa. Bengirekhode kuye kumabhluku ke loyo. Mabhluku. Yeah, ngabese ke manje lethi iyaxeka bengilokhuzana. Bengirecorda la kuse magic la ithembisa la ukubona khona umuntu yenziwe eshaya khona iginci. Yeah. Bengisagcina khona. Ngizothi ukuthi futhi ngoba ngiyafuna ukulandela lapha emzimkhulu noma bengabaningi abacule engathi mhlawumbe ngiyabazi. Kodwa kulaba engibaziyo mhlawumbe ngingabala khona nje Umphehli, uSikweletu bese kuba inkosi yenu ke nonke nje nathi ke sicula umaskandi nje inkosi yethu ibliss. Ingabe uyabonakala nilapha ya usebenza nabo noma nje uyithandela ukuyimela wedwa nje ngisaqala ngaba sekhaya bese siphumela ke nje kubo bonke abaculi abakhona. Uyafisa ukusebenza nabo noma nje uthi ngeright mina nje ngiphelele manje ngento ndimnandi ndindodwa. Ngimnandi ndindodwa njengenkosi yomaskandi njengoba lo maskandi nje akunankinga ukusebenzisana noyedwa ngasebenzisana nobomophi yabo. Bese kuza nabanye abakhona begospel in ngiyasebenzisana nabo yabo ikakhulukazi nakwe-music video noma yini yabo anginankinga nje nobomophi ngiyasebenzisana umuntu naye yabo. Kusho ukuthi mina ngaphinda ungawucacisa kahle lo mbuzo. Kuma music video ngiyakwazi ukhona lapha futhi umniki. Kanti bengifuna kuleyo kucula la ezosho khona hayi wemo kwaze komnondo ezweni we nakho ke. Noma kuphi njengoba ngisho nje ukuthi noma kuphi nje ngivulelekile yabo ukuthi bazocela inhlanhla kumina ngibakhulule kanjani. Bafowethu uyabona into engijabulisa kakhulu kunakho konke ukuthi la sesothola isiwasho samahiti podcast yethu ihambe kakhulu. Ningakhohlwa njalo ukuphuthuma laphana niyongifollowa nifollowe bafowethu i-podcast Umphehli Wemfundo Foundation. Siyatholakala ku TikTok, siyatholakala ku YouTube. Noma ngabe yini nje kanza kwethu nabafuna uku-applyela amabhazari ningakhohlwa. Kusazoba mnandi lana entertainment ngisazonipha yona. Hlala nami ngihlale nawe sisaqhubeka no King Nuba. Ithi into lana futhi mntaka baba sesimbonile ke inkosi yasezweni umuntu ogqoka kahle odlula wonke umuntu okhona. Ingabe bakhona nababukela kuwe abathi nje mina ngelinye ilanga osungabakhomba uthi lo mfowethu noma lo sisi uyena obukele kimi nanesitayela izinto nje azenzayo zibe uwe bakhona usuke wababona? Bakhona ngibaphekile nje ilaba bangigidela umtapo olwazi othubhobho yabo bese kubeke nabanye ke mhlawumbe ngeke ngibasha ababukelayo kumina kodwa labo beseduze kwami ngizobasho kube nayo nendodana la indodana kaNuba nayo isesibalezweni manje abuka ngijabulisa ukuthi ushumi wasezweni ugcwala all over ya nayo ke ngasho ukuthi umuntu obukela kumina futhi obukele kumina yabo ngoba umuntu oseduze nami nabanye babe khona mhlawumbe ngeke ngibasho ke abangakakhothama bazobonga bafene inkomo nezimbuzi yabo abanye bayeza nje
bathi hayi na imbuzi na inkomo. Nasi umphehli nje Wemfundo Foundation siyakhothama kuwe sizame nje usikhandele nali ichibi sizokhona ukushaya amahithi nathi ngakuthini ngoba nje ngikhuluma nawe nje siseyinhloleni sihlela umcimbi ozoba indumezulu ozoba ukhona la eGoli futhi siyaqinisekisa ukuthi akekho ozosala ngaphandle uyabona manje sifuna ukuthi ke lento mayenzeka senze sure ukuthi wonke umuntu siba nje umcimbi wasezweni yabo sisize ngalesi siwasho usithi akhulekani asisubiza kakhulu mina yabo ngoba sona sesiqale izikhona zabo 50k ngempela ngoba phela izinto zakho ziyaqaqeka yabo kodwa kunina nje ngizonithi la ku30 yabo ake sithi ke sengiyakunikeza ke ngiyamtshela umphathi ngicela ungikhiphela na ku30 nazi isiwasho lasilahlile bese isiwasho singasebenzi ngenza njani mina lapho ngeke sikasebenza ngisho yabo hayi ngisho ukuthi masingasebenzanga sisebenza ukungasebenzi yabo ubona umsebenzi esiwenzile ukuthi ngesihlalo singasebenzi sizowenza ngale kwethu isikhathi sakho siyasibonga kakhulu ukuthi ufikile wazohlanganyela kanye nathi kumuntu osekhaya ngoba njoba ula sizofisa ukufundisa abantu ukuthi empilweni kuphunywa kanjani wonke umuntu ube nezingqinamba zokuhamba ngomculo ngeacting ngecomedy njalo zithinde zakhe igigaba lapho uke wahlangabezana nani kube lula njengoba uchaza ukuthi hayi mina ngibe inkosi yasezweni ngoba kwaba into engazalwa nayo ngakuwa ngakusasa sengiwuking Nuba lo esengiwuye uke wahlangabezana naziphi ihibe empilweni kukhona mhlawumbe lapho oshoyo ukuthi lana ke ngacishe ngayeka mina ukwenza lento engiyenzayo namhlanje ngasho ukuthi mangisaqala yabo mangisaqala amabhinqa engenhla amanye yabo ukuqala kwami kweThekwini ukuya nje ngiqale ngangishoot music video noJumbo beku 2021 or kuba ngiphazana ngangesaba kweThekwini lapha ngangayazi lento social media mina ukuthi abantu bayazikhulumela nje ngangithi umuntu mayethemba lahla uhlangana khona hayi kuba manzi phansi yabo ngangesaba nje kweThekwini naseThekwini ngihamba ngiqalaza yabo ikhona ngangesaba nje lokho kwe-social media ukuthi social media yangethusa kakhulu yabo angifuna uqamba amanga kodwa ke okunye nokunye ke okunormal okungathini kangako ngikwazi ukudlula kodwa kuba khona ke ingakho kabaningi sibabona kancane umuntu simbone inyanga akasekho abanye bakwazi ukubhekana lezo inkinga abasuke bebhekene nazo kodwa ke thina nje amakhosi ke akekhomela omaphambi kwethu singadluli yabo nawo omaphambi kwethu siyakwazi ukuthi siqhele akanye sikuqhelise wena sihlule kanjalo la okunye engizofisa futhi ukuthi because ngifuna uyenabise le ndaba le njoba ngiyibuza nje bengenqena ukuthi kuwe la emcimbini kukhona lapha mhlawumbe onokubona khona ukuthi kodwa ngathi bengidingeka lapha inkosi yasezweni bidingeka lapha kube khona mhlawumbe obona ukuthi washayela la ubona khona inkosi yasezweni ke la ibidingeka la kukhona lapha onokufila ngaleyo ndlela bese ubuke ngazuthi mhlawumbe uvalelekile ya ukho umcimbi ongayidingi inkosi yasezweni ongadingi kuyo kodwa akukho la ngithi ngivaleke khona ingakithi kuphela engasho khona ukuthi ema kwenziwa umcimbi inkosi iyavaleleka kuphela kodwa kweminye umcimbi umuntu uyazenzela nami ngingazenzela yabo ngeke ngize ngikhalele Mpetuleni festival ukuthi ngizabizwa Mpetuleni ukuthi ngiyipetula le yabo manje ngeke ngize ngikhalele lonto ngoba basuke bakhona ababiziwe ngese sibizwe sonke yabo nami khona la ngizobizwa khona ngesinye isikhathi abanye bangabizwa ngeke ngithande bese kuthiwa uNuba ubizeleli na yabo mangibizwe ngaloso sikhathi ngokujabulela lokho mangabiziwe ke sengiyolala ngenxeba kusho ukuthi siyazi isikhathi sami mase ngishaya amanye amahit ithi advice yami kuwe wena ohlele ekhaya
ngithatha enkulumeni kaNuba. Uthe kukhona la ongaqasheki khona futhi mawungaqashekile awubi nankinga ngoba baningi abaculayo. Okusho ukuthi into nento inesikhathi sayo, uma ngabe isikhathi singakafiki angeke kuze sihlangane. Kodwa mase kuhlangene uyosho nento ethule du engakhi lutho kodwa futhi iye phambili leyo nto. Yeah, ngoba uyoba nento ethiwani uthwele bese usithwalisa. Yeah, ngoba phela mina ngivolunteer yabo akukho umcimbi engangavolunteer kuwo. Ngangafona ngithi hey ngicela ukuqasha manje yabo ngiyoba inkinga mase ngihamba ngivolunteer ngiwazi wavolunteer uhleze uvolunteer ngoba bayaxhumana abahleli bemcimbi yabo uyosho ukuthi hayi kumina wayicelile lo muntu usolindele ukuthi ngiyakucele athi uzozama yabo ngigaqeliseke ngigaqelisa awuvolunteer hayi ngivolunteer mina bahleli bomcimbi ngiyadura nje ngani zakwethu. Ngithi-ke namhlanje nangikhuluma uyayicelela ucela isupport ukuthi nimqashe abe khona kuyo yonke imicimbi. And ngiyadura. Ubiza malini? Ngiyadura kakhulu umholo kathisha ungabe na deduction usuyoguglisha ukuthi imali yabo ungaka deduct nje ngiyadura impela abanye abantu baphuma babaleke la kumina ngoba umuntu usecabanga ukuthi hayi ngizobiza imali encane yabo kanti ufuna izumbulo inkomo eziwu2 ziyaphuma nje kuma price asezweni ngoba ayikho inkosi efana le eyafika noshuni yazakhela wona manje kumele ngikuhloniphe ukuthi uvele emazulwini yabo. Yeah, mbukelo wami lapha ekhaya ngicabanga ukuthi nizwele ngenxa yokuthi ke kufanele kuhambe kubuye kuphele noma kubuye kuvalwe ngoba abafowethu baziningi into abazenzayo. Ngicabanga ukuthi nayo sefuna ukwehla ngobonda njengesicabucabu. Usuvala ngane kwethu ngoba ngifuna siyifinqe bemfishane njengeyikhindi. Usuvala nje nangumntwana osekhaya uhlezi nje lapha ekhaya uyakubuka ukuthi lento eyenziwa inkosi yasezweni ayi mina ngeke ngihlule nje ukuqoka kahle bese ngicule kahle uyabona wemo ngeke izingihlule. Uthini kuloyo mntwana uphinde futhi umuphe ngathini umuphe nama advices angakhela phezukwawo ukuthi engenza kanjani kuzangene la angene ese aware ukuthi kunezihibe eziba khona la kunokungaqasheki ama-booking anokuthula isikhathi eside. So kufanele ukuthi lapho uyawuphume kanjani wena kuma kanjani lapho ungam-advise ukuthini umntwana osekhaya ufuna ukuzongena kule ndawo esikuyo. Ngathi umuntu akangafuni ukungena akube yona into embizayo yabo kuba nami ubizwa njengoba ngithi ngiqale ngimncane akangezi ngoba ebona ubani ngoba uyofika ehluleke. Angisho ukuthi umuntu akangabukeli komunye nase khona esasibukela kubona yabo. Yeah, umuntu akenze lokho kusenhlizweni so that if ukuthi kuba khona inkinga angasheshi awe uyabo ngoba mawenza into ngoba yenza ubani mase engasakusebenzeli ngaleso sikhathi ngiyaphela ngawe yabo. Ngasho nje ukuthi umuntu akalandele lokho akuthandayo futhi akwenzisise angabheki imali ngoba wabheka imali uzogaxela ngoba imali ayenzeki every time yabo. Yeah, ufuna nje ube nento nje oyenzayo. Kusho ukuthi ngamafuphi nje ngingasho ngithi kufanele uthi ube uphesiwa i-career yakho or uphesiwa le career yo music acting whatsoever edila ne-industry entertainment. Kufanele ube ne-backup not per se i-backup but ube nento othatha kuyo mhlawumbe kube umsebenzi ube uyasebenza ngapha bese uba uNkulunkulu wasezweni omncane ke la osakhula. Yeah, ngakuhlela futhi njoba nje bangakhohlwa ukufunda mina
isipho sami sasezweni savela ngisetertiary ukuthi nginesiphiwo emakhaya uyocindezeleke la uvela ngakhona noma ungacindezela ukuthi bayacindezela but mase ufika lapha uthola abantu abehlukahlukene ungabi nankinga yokubavezela ukuthi mina ngikanje ngikanje. Okusho ukuthi ke education is important. Is important. Babukela emakhaya siyayitholela nathi ngesingathi nani nizwele eyikhulumela ngoba umlomo esho ukuthi imfundo ibalekile uyabo ugraduateile uthishela lo muntu ngizophinde ngibuye la kunento engifuna ukuyibheka lana mne wethu yokuthi emfundweni thina nje silibandla engathi liphuma emakhaya baye bethikelana ke esilungwini emaphandleni ama advantages emfundo awamahle kanganga njengokusukusulana esilungwini kuwe kwama kanjani lapho ngokuthi mhlawumbe uqala nje mabangena aphansi uye high school yakho uzufikele etertiary njengoba usho nje kwahamba kanjani lapho zikhona ihibo wabhekana nazo noma nje kwaba mnandi nje waze kwaba inkosi yasezweni? Angisho ukuthi bekumnandi kumina yabo. Kusukela primary I think bekungila ko grade 3 4 mina ngiqala ibusiness lapho ngusoma business. Abangaze ngicela imali ekhaya yabo. Ngakho ibusiness lakho ungaligesa. Udayisa amaswiti? Bengidayisa amaswiti. Lapho bengenankinga nje yalutho ngoba futhi angaze njengoba ngisho ukuthi angaze ngacela imali sengisho ukuthi nasekhaya umuntu angathi uzocela imali nakaziwe esikoleni ngoba engenamali mina bengidayisa esikoleni yabo. Ifoni yami engazithengela ngangifunda grade 6 yabo ngizithengele ifoni cash amafoni engangaphathwa noma ubani ngazithengele ifoni cash uNkulunkulu into wazalwa yeah into engazalwa nayo ngazithengele ifoni ngikhumbula nje ngangagula I think ngangila ko 12 years ngangaba 12 years ngagula ngawujeka ku ICU kuthe ngosuku lokuqala ngibuya esikoleni ngabuye ngiphethe amaswiti ngiyadayisa abantu abasangase ngiphethe champion ngiyadayisa Osisha waxaye ukuthi lo muntu begula osebuya dayisa sokusho ukuthi bestoka lo muntu kanti hayi bengivele esibhedlela ke sengisho ukuthi mina kade ngazimela umuntu ngajabula ukuthi noma ubani azimele nje kuswela kuqala ekhaya ngaze ngacela imali yabo ngoba nase kuse high school ke la high school ukuthanda ukubona bona bese ngasadayisa ubona ukuthi yabona mama lapha usiqala ukweshela ke lapha ubona athi keep styleni kanti siyazi uyabona njengamanje bakufunakala imali ekubeni wawuyibambe leyo nto ngabe wawudla kahle ngaba ngidla kahle yeah high school nakhona bengekho kutheni ngoba umuntu uze waphuma nje ka grade 12 nje kungekho okuyinkinga okukhona sengisho ukuthi okuyingqinamba kukangako yabo mina bengihlakala nengqinamba vele ngifunde yabo noma ngithi ngaliwe intombi ngithi iyokubone kahle ngiyograduate elinye la ngihlabekisa ngihlabekisa ngoba phela umuntu kade wayehlangana nengqinamba ekanjalo emhlabeni kodwa ke ngabengivele ngifunde mina yabo mangihlangana nengqinamba ngithi hayi lo uyobona kahle ngiyograduate ngimshele ayisho ukuthi ke ngaqhubeka etertiary nakhona ngifike ngaba usoma business ngithema ngithola NSFAS ibook allowance angithenganga incwadi mina angihlangana nezincwadi bengifuna ibusiness ngawuthenga iCamera ngathi ngizobashutha ke manje ama iPhone abesa u3 4 uyabo ngabashuthi impela ngoba bengithi ngosuku bengwenza isamba sika 250 rand lapho etertiary ubulungu ke lapho ngoba weNSFAS abantu uzungasawazi hayi lapho bengidla into engiyithandayo ngoba ekhaya nje bengayicela imali ngisho ngisetertiary mina bengibanikeza ngithi hayi nawo okukhona yabo uyafunda ngapha uyondla uyabona nje ngiyaprovide kade ngaba inkosi iyo le genge lena ezothi mayithola ibuzari ivele ithatha ibuzari ithi fuwe ekhaya dlaneni bantu abami mina sengiyokulokhuza yeah kunjalo impela angasho nje ukuthi hayi mina akukho ukutheni ngenxa ukuthi ngihlaniphile nabantu ke emakhaya bahlaniphile njengenkosi yasezweni yabo kusho ukuthi nje
kusho ukuthi ingqinamba singasho ngamafuphi sithi ayibanga kangako ngoba waba khona omunye umqondo oseceleni mhlawumbe webhizinisi ukuthi ngingaqala into ekanje engangisiza in future. Yeah, ngasho nje kanjalo ukuthi umuntu akabeka ingqondo phambili angana ukuthi kubani uzothi yabo kuba ngidle kakhulu imali kade ngibakhuthuza ngecamera esikoleni iyona lekane esifazi imali mina ngibakhuthuze yona ize ngakimina ngiqoqe. Yeah, ukuthi kubalekile ukuthi lapha ekhaya njobe seshilo uNkulunkulu wasezweni iboss Ezimbili iboco umuntu ogqoka kahle ezweni wema useshilo ukuthi kukho konke okwenzakalayo ngicabanga ukuthi ngiyenza nje bamfishane ukuthi kukho konke okwenzakalayo noma ufisa ukwenza ithi ube uphesiwa i-career yakho leyo ukuthi ngifuna ukuba umculi ngidlala iginci noma ngifuna ukucula ngifane noNkulunkulu wasezweni nabanye esingababali zama ukuthi kube khona into ongabhalansa ngayo ukuze mangabe ingakakuletheli leyo nto into yokuthenga ngoba iyona vele siyizele ezweni mayingakakunika into yokuthenga ungagcina uzonda abantu ukuthi uyavaleleka wena akwenzekile ukuthi njengoba nami-ke nebandla lami sila sizokwenza umcimbi ngiyaniphindela futhi sizokwenza umcimbi ozoba indumezulu akekho ozosala ngaphandle ngihlala nami ngihlale nawe ngikulethele into ezimnandi entertainment usazoyithola kuzoba namhlanje kube kusasa kube nangaleli yalapha ungasuki lapho kusenjalo mntaka la kwezemfundo ngiyeza ukuthi hayi ukhona umningi asibaqhuqumezeleke manje ngoba ngiyafisa ekuthenini bonke umuntu afunde njengamanje udlala iginqi wenza leyo nto iyiginqi ekade sinayo ngaphambilini ekade criticize abantu bethi hayi iginqi ezabantu abaziqhaza bangafundile kodwa siyakuthola ukuthenini impelela ezincwadini ubumuhle kakhulu ngoba unanejazi ithini into ongayidlulisa kumuntu othi nje mina hayi nginekhono mina leyo kufunda izongibambezela nje angiyiboni ngisebenzela athina wakhe amazwi lapho ngasho ukuthi akaqhubeke nemfundo umuntu obhizinesi nekhono lakhe yabo ngoba kungisebenzele mina ngikhuluma ngikhuluma ngomunye umuntu yabo imfundo nika ukuzethemba nje uzazi ukuthi wena ubani nika inkani nje inkani ebalekile ngoba mina ngaze ngaba nemanager kodwa sengisebenzise kakhulu namakhampani ahlukahlukene ngisho naphesha kwezilwandle but angaze ngithi nginemanager khona umuntu angiphethe konke kusuka kumina yabo ngenxa ukuthi ngile esikoleni kunginikeza ukuzethemba ke lo ngokuthemba into yami yabo ngasho umuntu akaqhubeke nje afunde ukuze kugcineni angathi udle imali zakhe ama-manager yabo mina ngiziphethe nje ngeke ngiphathe omunye umfana yabo noma ungazopatanisa ukuthi uzama ungiphatha hayi ngeke kuze kuluke yabo la ngabe ngenza iphutha mangathiwa ngiyamdedela ngingakaze sidlala ingoma yasezweni yabo ngicela ubazwisa abantu bengezwa ngongizwa nami ngibaxoxela ukuthi hayi uNuba wenza ukuthi nginasi isiginqi uyazidlala ngisamile kancane usamile ukhona ozokuqhunzulela sona mfowethu awungibambelela uzosho ukuthi ihamba kanjani ingoma bese iyalokhuza bese ke engiquthulela umfowethu ukuthi bese uzobususho ngengila ke wena hayi uyazazi ingoma ama-hit asezweni noma kumele ngikufundise ikhona ethi akuthi ibuna ukulenzawo akuthi ibuna ya ibeka lapha ibridge impela ukuthi ukulethi ngoba inokushinga phakathi ngisuka le ngakini ngivakashile kule ndawo ngisuka le ngakitsho ngivakashile kule ndawo oyinhle le ndawo ubahla abantu kule ndawo ukuba nenhliziyo enhle abantu kule ndawo wemo
akuthi bunu kulenza unyaka hayi bakuthi bunu akuthi bunu kulenza akuthi vuma wethu hayi bakuthi bunu akuthi bunu kulenza akuthi bunu kulenza akuthi bunu kithi mina hlala nami ngihlale nawe akuthi bunu kulenzawo inyakanyaka bakhona naseSwatini mathi inyakanyaka ethi bunu eSwazi ngake ngaya nakhona international yabo bayithanda kakhulu nakhona le ngoma yabo hayi Sophie batha ukuthi bunu kulenzawo mhlawumbe kodwa phela ngabe ngenza iphutha mangabe ungasho ukuthi education is important inkinga le is important yabo leyo ifuna inalo ushumbo ngathi bobushangana nganoma ngisho kahle na kodwa awusho kahle ishangana no usho manje ayidlaleki la yabo ngeke le inangi iperform nokuyiperform ngiyishalazela kodwa education is important ayike bafowethu ngicabanga ukuthi Boseyibili boco futhi siyabonga kakhulu ithuba lokuthi uzile wazohlala nathi sathola ukwazi kabanzi ngoKing Nuba. Ngicela mfowethu utshela abalandeli emakhaya nababukeli nabalandeli bakho ukuthi utholakala kuphi yipi imicimbi mhlawumbe esekhona ungaya kuyo noma mhlawumbe kusathe ukuthula kancane bese ke utshela ibandla ukuthi esiphuma kanje. Imicimbi engitholakala kuyo imbadlwana nje ngoba ingakakhokha ngizoyisho noqala nikhokhe nina abahleli bese ngiya la ekutheni ngitholakala kuphi ngiyatholakala ku YouTube uKing Nuba Media ngizothola indondo nje manje 100k subscribers ngihamba ne subscriber kushoda kancane mhlawumbe 7k lapha ngibe inkosika YouTube njengoba nginayo enye awards ngiyaqoqa nje ezweni bese ku TikTok ngoKing Nuba Instagram King Nuba 1 Facebook noma Facebook wami ufile bakwethu but waziwa yimi sengiyantshela nje ufile ngapost into engapost angangazi nami ngase ke ngiyabhenwa ke kodwa ngiyakwazi ukuposta manje kodwa nje wona awuhambi kahle ngiyakhona nakhona King Nuba Media nolandele noma kunjalo siyobona ukuthi ulunganini ngiyabonga kakhulu abantu baqhubeke nje bakhothamela inkosi abadala nabancane ngiyazi ukuthi bayithanda inkosi ezweni babukela emakhaya niyibonele King Nuba hleli neBoseyibili boco uNkulunkulu wasezweni. Ngicela ukuthi uphinde uhlale nami nangokuzayo ungaphuthelwa uyeza nozakwethu khona la kule channel yethu. Ngicela ke ngaphambi kokuba uvala nje phuthuma uye lapha ku TikTok ufike usearch Umphehli Wemfundo Foundation uzosithola ku Facebook Umphehli Wemfundo Foundation uzosithola ku Twitter siyatholakala ku WhatsApp sikhona nayi number la ivela ngezansi bese ngiphuthumela futhi lapha ku YouTube ngiyacela kakhulu ngane yakwethu ungalenzi iphutha mawufika lapha uthi subscribe uthi notification ngaleceleni bese uya comment uya share nabafuna amabhazari iyo yonke imininingwane yethu leyo kusazoba mnandi igama ngingusibonelo wakapthilizi okamazondo umntwana shapuke King Nuba siyabonga futhi ukuthi ufikile la wazosekela imfundo and siyazi ukuthi vele ungomunye wabantu ababuye emakhaya ungomunye wabantu esiba identifyile ama key stakeholders ethu ngoba njengoba mina nawe sibuye emakhaya siyakudinga futhi ukuthi kube khona abanye abantu abazoba uKing Nuba abanye abantu abazokwazi ukuthi bekwazi ukuhlela bezikwazi ukuyihlela impilo yabo ngalendlela oyihlele ngayo abantu abazi ukuthi mabe e-university is not just about ukuthi uye e-university ukuthi uyofunda ubuye uqashwe uya e-university ukuze uzofunda okuningi khona siyabonga futhi ukuthi ufikile and siyabonga ukuthi uyabakhuthaza abafundi abantwana abasebancane ukuthi beze emfundweni ayikho enye into ngaphandle kwemfundo nasi isipho sakho esikupha sona njengomphehli wemfundo sithi hamba uqhubeke ukushumayele njalo leli vangeli ngiyabonga ezweni ngathi ngithenga imoto nje manje indlela omengayo ngifuna ngathi ngizothenga imoto ngikuleyo feeling kodwa ngibonga kakhulu ngiyabhukwa abakwethu ngixolise ukusho ekugcineni 079 804 2414 inkosi yasezweni iyadura ke ayikho ship siyabonga siyabonga